Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka izincazelo ngephupho lokulahlekelwa okanye ukudukelwa ingane. Ukuphupha ubheka ingane yakho ikulahlekele okanye idukile uze uphaphame ungayitholi. Leli phupho lingasho izincazelo ezilandelayo. 1. Ukwesaba nokukhathazeka. Lokhu kungabonisa ukukhathazeka okukhulu okukhona empilweni yakho mayelana nengane yakho noma izimo ezithile empilweni. Kungaba ukukhathazeka ngokuyivikela noma ukukhula kwayo. 2. Ukukhathazeka-ke ngayo ingane okanye ihlala isemcabangweni yakho. Lokhu kungavela ngenxa yokukhathazeka kwakho njengomzali. Kungabonisa futhi isifiso sakho sokuba usondelane kakhulu nayo. 3. Ukulahlekelwa yinto ebalulekile. Leli phupho lingase libonise ukuthi uzizwa sengathi ulahlekelwe yinto ebalulekile empilweni yakho. Kungaba umsebenzi, ubuhlobo, noma iphupho obulilandela. 4. Ukwesaba okungakwazi ukulawula. Kungasho ukuthi uzizwa ungenakho ukulawula izimo ezithile empilweni yakho, ikakhulukazi ezihlobene nokuba ngumzali noma izibopho zakho ezibalulekile. Uma likhona iphupho odinga izincazelo ngalo, bhala kwi-comment section siyobe sesikunikeza izincazelo. Siyabonga, nisale kahle.